Ngiyabingelela kunina beSilo, nina bakaPhunga noMageba, le kwelakithi kaZulu namaphethelo, nakuphi kuphi nje lana engibukele khona njengamanje. Nanti igoso lenu. Ngiyanibingelela-ke mina nguMdumazi uZandla Ey'ncane, ubona benza ibhovu elincane elihlafuna abakwabo ngenxa yenzondo nomona abanayo, bemzondela iphimbo lakhe umfo kaShaza. Yimi-ke lowo. Ngiyajabula-ke futhi ngoba wonke lawo magama aqhamuka kunina, yinini enishilo nathi angifanele. Nxese-ke kuwena ojulukayo ngoba inkinga yami ngikude nawe, ukuba useduze bengiyokusula umjuluko ngempama nje-ke, nguyekise umona lo ophila ngawo. Ngumfana-ke lo oyinxusa le-Meaning of Africa njengoba ubona nje MOA. Ngizokucacisa-ke lokho, i-Meaning of Africa, ngiyayiqhenya nje ngobuzwe bami, kodwa nje-ke angikho lapho kwamanje. Ngizama nje-ke ukuzonivezela ukuthi esikhathini esingengakanani kunamavidiyo engizolokhu nginenzela wona awalezi iy'mpahla ezinhle engiy'gqokayo, bese nginichazela nje-ke nokuningi okuphathelene nami nanomsebenzi wami. Nginikhumbule kakhulu, nginethemba-ke lokuthi ubaba umongameli uzowavula amaketango bese sigxushula-ke thina esiyaziyo ingoma, sinenzele konke-ke lokhu enikudingayo. Yimina-ke engishoyo, ubona benza lo, uMxolisi umfana kaMhlongo, uMdumazi, ibhovu elincane, ngiyalithanda lelo ngoba libuya kini. Juluka-ke baxhuthile, khona into ozoyithola.